Insango ibhimile. Bheka mamela before uzokhuluma ngensango obufana nayo izwa ngithini. Mamela. Umlomo wakho ushile ngathi amalahle yo. Vele uproud ngokugcoka iskipa esineghost ngoba ujwayele ukuyenza abantwana amaghost. Ngitanga mbona into ngathi ikhalat lasebrakpan. Ngangicekile nje simanje manje. Wawuthanda ukubleach. Wena basakudla chocolate box abakudla indlebe because iye clean ukudlula la. Mara siko rasho ukuthi ububi bakho buhlula itechnology. Technology. Leso sikhathi uyaphapha unomkhabo ogqola iacid. Yo bheka nje yami okokucala tanga isiqhoko sakho ngathi plate. Kodwa abafethu sicela nisubscribe if uhospotiwe subscriber mome fensini abantu bambe ku Wi-Fi subscriber ivale nje yami. Sine announcement is no skomota in the club. What's the skomota? Ngwana sesi. Shaya ngwana sesi. Bamba ngwana sesi. Okay, siza ku smash pass ningalethi mikhove efana nale guys. Please ngicela umthumela ayi ku date my family ayofuna ubuhle bakho because hayi kuyabheda sisi. Wena ngicela uhambe ku date my family yofuna ikhala yakho back. What she saying? My phone on D&D. I got too many hoes. She go pull up on me. She go pull up on T. What? Nigga, I don't know what you say about me. Nigga be talking about me. He got that sweat for me. We be like laughing at a joke. My nigga here pull up with a ghost. My bitch he can't say sober. Thumbs up. Hey yo, what's going on everybody? It's your boy Lil KG, aka Mr. Go Getter himself. You feel me? Yeah, we cooking. I don't know, we're operating a young smash or pass slash to be honest as usual. And I'm feeling happy because like we have quietness, we have peace. Yabon akna paparazzi, akna crowd, but let me not talk too much. I don't know where should we start, right or left? Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. Eluzela. Yeah, was outside. Yeah, I was Zala. Yeah. Rock, paper, scissors, count of one. Clary was learn it up. Yeah. Rock, paper, scissors. Yeah. I bet. I see him. It's not me, dog. I bet. Who am I here with? Okay. What's up YouTube? It's your boy King Messiah inspired because I got fired on the right bright shot on Sprite. Ilike tanga laban laba jo kufanele bas lo. Laban laba jo kufanele bas subscribe jo. Kan subscribe lapho ku YouTube it's King and Aries enye it's Fabies. Ngasha ngisho lapha ngive ngithi pa. Nayi pa. Ngaphonsa ndizahamba ngisho. Okay. Ku Facebook it's Dlamini Gent. Paji. Okay. Sure boy. Ata icrash le noma izongikhipha ngaso vele. Inye. Hayi do. Sangane ncane. Hey ndoda, zikhipana ngaso ndoda lezi. Yeah, uzama ugrasa nyane yabo some people. Ningasondela manfoni. Hayi, uzenenye. Uba no zenenye. Come on Nyundi. Mari yangibona. Yangibona. Mina ngibona cap lakho la Johnny Walker. Yeah, kasho mangiyawoka mkhipha walking ntwana. Yeah, walk ngibona ngebhasi lithi Cavalini lakho lungakanani. Cavalini lakho lungakanani mfana. Hafini. Come on machit. Anginako ukubhajo ish. Anginako ukubhacwala ta. Azishe. Sure. Sure. Nana kantwani silethela bonana. Akusise crash. Eish, hamba ubukela ikhokhomela unikini. Sure. Simire itsene voice amadoda. Angithi imvule yakho. Hello. Ngobani? Cloud. Smash. Sawa. Ngani? Unomntwana? Ngathi unomntwana phasi.
Hello. Right. Excuse me, kulupain kancane. Yeah. Ushap. Pass. Hi. Ufuthumele washange nginwele enhloko. Yeah, ngifuthumele. Hi. You good? Yeah. Yeah, you look cute, Smash. Awukhona hali. Awukhona hali shame. Hey. Right shot. Alright shot. Sure. Sure, awin pincha wena. Collect. Smash, ne? Mara smash. Sure. Hello. Njani? Angibona ufika nini la? He just arrived. You just that's why ne. Pass. Me, I'm joking. Where we at? Sila. Cloudy. No intro ba face uCloud lo. Yeah. Danko. Phezu kwabo. Awe machairman. Ngikhuluma nabagezi la inani. You. Awe ta. Great. Hey, nothing much. Hello. Hello. Right. Sharp na. Sharp. I pass. Big pass. Why? Mobi. Oh. Alright. Intwana. Amapower kwabana njengala. Futhi ngikumbela. Sis yanuka. Uyayazi khona Dingi. uyayazi. Umzwesi. Hayi nix lo. Hayi daddy. Bawuti manyona mfana. Oy. Sila. Utai. Mawusho wena. Hey lukubhema siswami. Ngimaz. Uzeke. Ngipema nawe njokuthi yapema. Alright. Pass. Yeah, pass. Pass. Unihlanga naphi? Ngiyabuza. Nje Inkinga ngicurious. Oh, I see. Ukraine. Oh yes. Angifuna maniza kimba fethu. Tanga manje tanga muthi wena ukhuluma nabantu abagezile phela abangagezanga uringi nabo. Abobani laba abangagezi tanga. Ucala la kuyali. Ala uyali. Yazi mina tanga ngikhala ngani ne? Ngikhala ngani? Into e1 tanga. Into ezibhaya yabo. Awaya isigqoko sehloko. Phezulu kwale inhloko yakho. Ima inde ngicela. Majaha. Awona lesigqoko phezulu kwenhloko yakho. Lensango ibhemile. Bheka mamela before uzokhuluma ngensango obufana nayo. Izwa ngithini. Mamela. Izwa ngithini. Mamela ne. Yabona lesigqoko phezulu kwenhloko yakho. Asivumelekanga. Sho ukuthi ngathi icondom phezulu kwekopo. Wena lesakho. Yini lekhewe. Ungangibambi ngoba okuqala awukaze wabamba nebele. Wazi mara siko da. Sothi beka sikomota sekafuna ukuzosibamba ba. Bye bye. Eyo bafethu itsopoyimi sama nevitis. Phelela lapho. Disibala. Exchange yami. We. Bathi uthi ngize ngenye nje yami. Amarona buthini ethi manje yami ibhasi lapha moshela le trip ethu. Hello. Hello. Alright. Sharp na. Angishaphi uthi mina ngimntana. Nabe ngithi naye. Uthi na. Hawo inkinga yakho uzenza ibanana udliwa imfene. Njani? Alright. Yo. Angishaphi ungatatazela ngikufike leswish. Asibona nesmell sakhe nje ayami. Yeah. uNkulunkulu ngathi beka demonstrate ubuhle bakhe. Yeah. That's a bar. That's a bar. If they don't feel it, they are not hot like us. Sweet. Wena nje ayami noma ungahamba uphethe ivasi lapho. Anyeke sikubize ngomakezi. Ngapeka wena uhlangahlangene Joe YouTube le outlay mangibona like ngizuse ubhlungu dog kwahlangahlangana so dog hlangahlangane kanjani njalo tanga ileather ini ale njami Umberto Palantshuni type shit ayikho into enjalo kulomhlaba tanga manje shoelace nje yami shoot my push list lama Paulana nje uyathwasa ngithwasa nje yami shoot benye enyangeni bathi ngilifake lama ngibona ukuthi eish ngishaya yazi mina ngicabanga mele ngabe usendumbini hayi la ku smash fest ngabe usendumbini shoot le patrol shayile tanga yakena mebetuze nenye uze nayo for sure le ngize nenye yami uze nayo shoot shoot le patla le inkhumbuzi world war 2 tanga to Hitler ngathi boyo lapha ngibhuku taka yini amara bye amara uyabona leli lakho nje ayami vele green ngale nomushala bezets ungaqali hayi angeke ubuye hayi sikuye angeke ubuye
Uthi ngeke babuye noma bengeza bebaningi. It's ngibani where we at? Oh. Say who am I here with? Let's hear Type shit. Sanmonani Kamala Musano ne, but you can call me Masibandi. Hello. All right. Access the daycare Lanane. Hello. Reply. No response. The outfits here but Mike. Like no. Go back difference but come now we are born. That's not your problem. Aibo. Vela sege in a business. Ngabambi Mike. Yo hello. All right. Ngabaleki so uwe. Yo. Okay, all right. All right. Yeah, smash na. Hello. Ish. Yo umlomo wakho akuthandi shab yo. Like angeke voice kancane khuluma ungasazi okay like uyabonakala like ukuthi lo mbhemi lo strong yabona ngiyabhema mara wena umlomo wakho bakusibheka owamweji ungalwi ke umlomwane le umlomo wakho okay imungalwi umlomo wakho ushile ngathi amalahle yo hello all right kamsam khuleka shy boy hello Kabak okay kon umuntu olandelayo rice smash smash egg professional. Yes, be civilized. Where we at? Anishisiseni game awuyini manje. Angeke ngithi umsangano ngoba ipatla lo umsangano. Yo. Kanti ayimanje. Hello. Sure. Right. Ngishap. Ngizwa ngazi bothini lapha ya. Abo inhloko yakho njengoba incane ngakhona. Coyifake kule pokodo. Bana. Okay. Ntombazana. Now uyaphapha neshwapha ngathi umlungu. Uyaphapha nomponto oshaya isikomoro. Response. Vele uproud ngokucoya iskipe esine ghost ngoba ujwayele ukuyenza abantwana ama ghost. Makengeng. Nyundi cha. Cha. Yabo. Cha. Where we at? Zinja alengathi yashisa le. Hayibo ikubheke kanjani. Akhuleka ngizokunikeza I platform. Take them. Maye mina ngishaya intro. Yeah. Sumuntu ama intro. Hey bafethu. Kama lami uphila. Finish enhlari. Kanko. Yeah. Phikisana abantwana nenjama hard luck. Sure. Mnanta. Angina ghost njami. Zinje. Ngaboni ngathi ngiyasha bafisa utangana mbona untanga ngathi khalat la seBrakpan. Angangicebula nje simanje imali. Njengawo ufuna ngithini? Yeah. Ngadala ngicala wena. Phiyazoza kimi. Yeah, azoza ngithukwanga. Sure. Ngakubonile ya trend. Ngilindile. Linde mina. Hayi, ngilinde wena. Sure. Uphikisane nawe. Angeke uphikisane nami, ngiphikisana abantu abangena amakulayita amalight. Sho njani? Uwe lo. Vele mnyama uyokhanya kanjani? Nota ngisumntana ebhantshi. Hawu. Sin. Sho njani? Mnani. Feli ngilindile bachita wo. Angithandi ukuqala into bangakangicali. Ngilezi. Izakalani nonke. Subscribe. I know I never say subscribe, but just subscribe. You know me, I don't beg, but subscribe. You feel me? Silana vele ne? Yeah, sila. Hey, what's good YouTube? It's your boy Drip Ricardo. If you don't drip, you drown. Spangena boy. You're not lacking. Hey, poison, come on. Homework. Homework. Mnyeleni homework awu.
homework. Bathi equality nayo uyalingana nani as long as okay why lo ngamtshela ukuthi homework alese indali lokuthi idwafu khambani njaya ayena tanga ngina izinto eziningi foreign marihlanga hlangene nesikwereni singcono la kuwe macala yes khala tla kutemo leta khala tferi mara from them hey joli ti khala jo khambani okay we khala advance Sikwenze njani next Kenji uyacava le out yakho umzimba wayo ngathi continental pillow oh shit angiqali kuyizwa lento le amshoko bisithungicela yona boy yabona lokubuzile ncomkhombe bengisenyukutshela boys wena ubuziwe na angibuzanga mara ngiyakutshela wahlanya sa hlanya bya kwena hlanya tana yam wena uyidwafu ntwana melu accept ntwana ungakhechi boy ane ungakhechi ntwana yaka nirala ayitsi boys wayitsi boy I bet where we at no ways sikushoti la shani nga 1-1 if you reconnect extended Hey, what up, it's your boy Shodi the Dance and again. Kambanta. Yabona wena sonke mesingahlanganisa ama size wethu amabhathu kuphuma isize yakho ta. Wa uthanda ukubleach? Bleach? Wena. Bleach mina. Wena. Mveze libele eli. Hey bana. Bleach, yayiba bleach. Iwile lembe. Wazobheka. Akunabra. Alchazi. Uthi bleach mina. Alchazi. Mhlambe Alchazi. Mame. Ekhaya kubleachwa ne. Mame. Sasakenda bebleach ngoba mina ngiyazi. Manje wena umhlophe ngenxa yesayensi ayibamba. Hawu makusho wena. Ayisho kodwa. Ngisho my sister. Chopra. Ngisho. Technology. Atanga siyaqwaya mina ne. So yamqwaya shy boy. Amatanga yaqwala tanga yaqwala tick 5 njaya. Shoti mpanaka. Khamba ntselipe. Fresh ta. Wona njaya uyathanda ukuphapha and awuzikhohle umuhle uyacava tanga. Sesikhwameni. Mamela wena njaya awukho mubu editiwe ndelo muthi beka editor bekadaki. Shuri my boy. Thank you boy. Yo, that's crazy. Where we at? Ungenile nekhaya? I don't know. I paid. We have volunteer. Hazel. Nani boy? Okay. What up boys is a good chuchu. Uraso boy. Good YouTube is a boy Hazel yake na bafethu. Uraso ile mfana. Sibo. Yes la. Sisi bengicela ukubuza. Uyichichi? Yeah, ngichichi. Hayi nawe uyabona. Asibe ngizokusmesha inkinga ubhuti wami ukudlile jo asikisi. Ubani ubhuti wakho Hazel? Yeah nginobhuti. Omdlile. Ubani ubhuti wakho? Uyamazi yena. Uyagena ukuthi asichichi. Le yakini yashaya ke. Come on sisters. Shaya pipi. Alright. Sesikuya out yanga. Okay. Ngimnandi. Intanga ipot lakho lokgreva amasende khambani. Ipot lakho lokgreva amasende yini? Lokgreva amasende nginaleskipa sakhe sefishnet. Tanga. Like guys. Athi saka lama orange. Cabanga Elise etshobela phakathi. Lona nemba nimgeza ngicela ningafuni isaka le orange nifunele khabishi. Kabishi. The way ande ngakhona ngathi kibo bamncelisa iHerbert. Sitshele njaya mpela. Yabona amazinyo nesikipa sakhe simhlophe. Yabona njami. Lethe uyofunda ukukhuluma into elachisayo. Mhlambe sokuhlekela. Ngapha namhlanje sepi isigqoko usayinile. Yeah, ngithona. Izwa.
izwa ama-partners uvelaphi noSidumo bayakhuluma boyithu Shuthi ntwana bheka ntwana. Lo mntwana washo ukuthi uyimaninja lapho umeje ngenja. Number 2 basunya uphi ogela. Ukusiyana ujwayele ukudla chocolate box uyayaza ngisho. Wena basakudla chocolate box abakudla indlebe because iye clean ukudlula la. Mame lo uyaphapha tanga namazinyo ngathi ipilisi le-TB. Usayitonyana zakuphona amafoni. Yazi inkinga yini ne? Bengizomstop. Wait. Hala. Angeke usikhuluma into ezinje. Bengizomstop inkinga. Angeke uze umuntu ojolayo ohlabayo akhuluma ngokuhlaba. Bayekeleni. Asikhamba nele athi le ikhuluma kanje ayivukelwa. That's why ikhuluma kanje. Vela ngivukele. Yamusa. Ubone. Inuka namapopera khe wazwa amapopera. Nize nenye. Yapapa ngephathi lokugijima tanga. Hayi sikumahle. The mic is on. Mina angisazi ngeni ngoba mangibastopa nithi nginama favorites. Ngiyela nani niqeda nini mina sengizonkhapha evidweni. Leso sikhathi uyakhuluma uthi leso sikhathi somkile ngapha. Yini maye? Ibrukela ibrand elini. Yini maye? Chila Chipavele. King of Umuvango Thula. Uyichief. Vela ngichief. Uyichief yomuvango because yonke into engikhulumayo ngisuse emqondweni andine IQ engcono ukudlula ekhulumayo. IQ kanjani tanga? IQ kanjani? Mangisethu bheka nje yami Spanish cerebral. Spanish cerebral. Spanish cerebral uzongibamba. Khulumile ish le outlet bafethu ayigabne inginokela STI ngaphisa khuluma nami jo like ikuma period usanginukela abanja unjani wena tanga uyishangane liphela ikhala cabanga from PRC Masonga umuntu lo samashangane time out la leso sikhathi le kamba ntanga sila zampeka ngiyanicela ngiyaphinde ngibize lo muntu ebachita hayi ngaphinde ngize nalo muntu lo le athi bafethu lena iyaphapha inentshebe empumelweni like kumele iyoshave islima ileso shake into yeah ngangibamba kamba ntanga alright wada umkhaba wakho nokuyinyawo uze uphi umkhaba wakho tanga sengiyasho nje umkhaba wakho nokuyinyawo yeah alright it's like camera come as le outlay ifana nobani ifana nale yeah mina dog yeah ngiyazwa le ithini ngesigqoko zakho uyavutha Come on, Travis. All right. That's sharp. Ithini? Bekani uKasongo. Yo, uKasongo mina boy. uKasongo njalo. Akubikisi. Ngiyakubuza. Okay, buyelana elayinini ke. Ozi. Ufuna ukuringa bani? Ngombaleke. Hayi magelo. Ofuna mic, ufuna ukuyela bani enkala? Okay, makayivala ngizokunikeza then. I paid. Where we at? Equality says on. You gotta light a fresh. I bet. Sicala ngani nge-intro. Big. Bambala. Tanga. Good things take time. Ungajaha bheka. Big slime. What the fuck is going on YouTube? It's your boy Slime aka you'll never get your bitch back. Shukuti bheka azikenzakalani ne? Bekumele kube man to man ne. Mara ngoba sinenkinga yabo man to man ngara yangithwala. Basanokubhonyelwa omunye bese akafuna ukungibamba bamba isigqoko angazi uyithatha leyo mikhulu. So sibonile sinokhenje ukuthi ngono senzeni sizama ukeraphi mama yabo. Mara ngoba bachita bayafa egwaba banotswayi kunokuthi bashele bafuna ukudisa mara sikho da. Asikho da. Aish, twana yami.
Wayiyeka wena usadlali wena. Intwana tanga. Phela kube chira mayisha ngaboshini. Ngabe nginencoso intanga yakhe manje so angeke ngidisaneni intwana encane fere. Khambani umnandi. Tanga waye inhloko yakho ngathi ikop necondom. Tangiyabuza. Sikhulumele. Ngiyabuza. Sikhulumele. Awufuna ukuzikhulumela? Shukuthi utshele abantu ukuthi abagezi ne. Yeah. Shoot lo noma ngabe millionaire bathi imali yagezana lo angeke imgeze. Response. Unyundi kandaba bathini? Nangu ne response. Yeah. Isico sageza uqala ne. Rasa abakuzwa abantu. Asikuzwa. Why man? Bafuna ukukuzwa abantu chief. Chief. Fere. Bathini nyundi? Manje ngikubuza tanga intro yakho tanga ne. Yazi bengizwa ngathi kenzakalani? Bengizwa ngathi ukuthi manje tanga intro ka Hitler kenzakalani tanga? Yeah, fele ngiyayifunda history vele siyazi ngitshela ngo-history. Okay, bheka ne. Before sikhulumeza ama history nanani baba. Tobisa. Ungangikaya maswiti njaya mina ngimnande lifeini. Bheka yazwayo wena uphatha into esiso. Angisho sawa una taste so kwamela iphathi wena kayo yangithwala. Ngithi ngiyakuzama uzamiki. Shuthi ufana nengulube ngithi ngiyageza ubuyele etakeni. Tanga uphelile nje yami yabona ukufasa incaza ngentamba angeke ukusize. Angeke ukusize. Bekangafuna ukuthatha la ivaseline. Mara vele bheka nesiswami lesithaso lesi sabantu abajwayela ukara hayi abakhotha ama lips asikho lapha. Bheka. Umbhoro ufikile khuluma ama legend kufika umbhoro kanti kwenzakalani? Ngicela buyi ungabaleki buyi ungabaleki. Njengoba uthi umbhoro fika mina ngithi mina ngumbhoro. Lesigcoko lesi ngihamba yosikhulu la simatch nekhala yakho. Okay guys, sephelile adverts ke seyibuyile move baba yini. Baba yini. Njayam abanye abantwana amaphuma wabo anamajekwa. Wena yakho inomgogo kenzakalani? Khamba nato iphukela ingabo ufika amasande ukuthi mancane. Bheka yazi difference yami nawe yini ne. Njengoba ngishaya ama program amakhulu so ne njayami. Shoota wa mama senda shawo moya wena wakwahame ngentamo. Sibuye sibheke common sense asibuye sibheke. Mara sikho rasho ukuthi ububi bakho buhlula itechnology. Technology. Uthini uKenji? Ukhuluma naye. Uthini uKenji? Ngenzeni mina? Mina ngizonitrainisa ngiyeleni imbona. Ngizoyikhatha ngitrainise wena. Yamazi banana pass. Banana pass again. Guys namkena ubanana pass. Ningathi nginamanga jo acene ngitsheleni akagqoka ngathi uMZ. Ningathi nginamanga acene ngifakazeleni. Shukuthi lephatha kalishayile iphathi lekarate. Shuthi ngathi izoshaya spinning kick mayisuka la. Yalazi inyanyatha. Kushuthi inyanyatha elimnyama leli ta. Balifakile the shine. Iphatha leli elilibi ngakhona mengiliphekile ngibona uHazel ta. Mamela labuya la. Angali neta ngathina tanga sikakagundi ne makubona lo muntu bekagunda la ngathi bekagunda ngeclipana. Leso sikhathi uyaphapha unomkhabo ogqoli acid. Uqoli Hennessy ta. Qoli Hennessy. Njayami. Wakelezile amakhala esikoleni. Usho. Uyakena ukuthi khona amakhala ozothi mawahlanganisa khiphe enye ikhala ngisho. Lawa kawahlangani. Angeke akhiphe enikhala. Akuphuma ikhala la kuwe njayami. Shute we ungakhona ngathi uphuma ujahile ngathi shoot ngathi bosolid. Bojahile. Ngajahaba. Fela kena otherwise company ne. Guys, ngicela nifihle nama phone ne ngoba ku smash shop esekuza nama kenara. Fere celeni imshalini ashumana khomba umbuzi. Bheka njayami okokuqala tanga isigqoko sakho ngathi plate. Bathi njayami. Mnani. Shori le dancer. Shori my boy.
ngiyayifrostana le outlay yakena why ishot njengetemper yami uyangithola shukuti mengicabanga le out mengibhekile ne ngiya understand why sometimes banokuthi life is too short Fair Hazel bathini Tanga Kenji nje yami ngikutshelile guys ngishilo Kenji ngitheni ku ngani last episode Zengasalethi le kwamele mayisikhuphula ama brightness mesibukele lo mjida ngithele lightman ngithele out ye lights every time megabona uHazel kwi poster lightman if ubukele le video every time obona uHazel kwi poster ngicela uze ne lights too my guy asikhamba ne ngikathele number 1 bowulethe umbhedo wenja yakho mayiso ulethe isigcoko sekagogo wakho khamba le yabathanda abazali le Tanga uyabona wena ne kuyasho ukuthi ugogo wakho akakhonanga ukubona ukuthi umntana webhantshi yabo that's why sokhuluma ngabogogo nje yami uyangithola shoot wena le omnyama ngakhona mengathi your future is bright nyobe ngiyakujutha no response big slime. Okay, please comment ukuthi below and say yes and manana bafethu Hazel yeah, that's the end of the video. If you made it this far, make sure you like, comment, share, subscribe. Road to 20k subs at the moment. Bakhuluma imisangano yabo mangibathi chop rice nithi ngama favorites. Umuntu okhuluma ikaka mina nyamkhatha vele. Ungaboni kunamakhatha amaningi bayabheda labantu laba. Game over.